Ngikuthola mina sikubingelele siphinde sikwamukele ohlelweni izwe lezalo. Ngibingelele umsakazi, ngibingelele nabalaleli emakhaya. Sibonge ithuba lokuthi sibe ndawonye namhlanje. Mhlawumbe nje kafushane sizwile lapha izindaba ezishaqisayo ukuthi ikakhulukazi kuye kwahlongozwa ukuvuka kwayo i-COVID-19 kwamanye amazwe ikakhulukazi la emhlabeni njengoba nje kukhona nezindaba zakamuva zikhomba ukuthi ke ikakhulukazi kuvele ama-patients nendawo yase-India. Ungathini cishe ngokusebenzisa isintu ekubhekaneni nezifo ikakhulukazi esibhekene nazo? Msakazi, nathi kushaqile lokho ukuthi lesifo sabuya size saveza nezikhalo zethu mawukhumbula ensukwini nje ngike ngavela na ku SABC sikhuluma yona into efanayo sinqenqa ukuthi uhulumeni siyafisa ukuthi angashiyi ngaphandle ngoba phambilini ushiyile ngaphandle kodwa masubuka indlela bese silashwa ngaso lesifo noma siqhubeka kakhulukazi abantu bese besebenzisa zona izinto zesintu okukhombisayo ukuthi singaba nalo thina igalelo njengabelaphi bendabuko masizothinta izinto ezethu kakhulukazi. So siyafisa ukuthi singasali ngaphandle ngoba phambilini sibonile abantu befa ubuthaphuthaphu, kodwa mase kutholakala indlela yokwelapha kwagcina kwashintsha kwangathi kubuyelwa entweni eyisintu. Uma ubuka imsuzwane oGumtree, zonke lezo zinto msakazi ziyakhomba ukuthi izinto zemvelo okungathi mayesondelana nathi uhulumeni noma esibize sinqenqa sikwazi ukubambisana abantu bazokwazi ukuphila ngento eyimvelo yethu phela. Mhlambe Dr. Dlamini muthinta indaba yokuthi nikwazi ukubambisana ukhuluma ngokuthi mhlambe njengoba ngiyakhumbula ukuthi ngeke ngakhulumisana nomnyango wezempilo ngabuza ukuthi kungaba kanjani ukusebenzisana phakathi kwenu baveza ukuthi ezinye zezinto bafisa ukuthi nazi imithamo njalo ukuthi cishe umthamo bangakanani nokukalela umuntu. So ningakwazi ukucisha ukuthi nikwazi ukufunda futhi njengabalapha ukuthi cishe nikale lezo zinto ezifana nalezo nezinto cishe abazothi bafisa ukuthi nibe nolwazi lwazo. Yes, singasetshenziswana msakazi noma beqhamuka nazi igalo, kodwa mase ubuka la ezintweni zesintu ithina esifanele sibalinganisele ukuthi ngomthetho umuntu ukuze into isebenze kuyona noma ikwazi ukuzwela egazini kufanele kufakwe into engaka. So nabo bekwazi ukuthi basitshene ngezinto zasentshonalanga. Lokho ayikho inkinga msakazi, singakwazi ukubambisana kodwa egcineni kosuku into esifisayo ukuthi umuntu akaphile ngendlela nathi esikholelwa kuyona nemvelo yethu evele khona msakazi. Sikunyanga uNtulikazi la ungathini kumadoda nakho siphethwe inkinga yo gender based violence mhlawumbe nje siqale lapho ungathini ukudodisa amadoda asakhulayo nanokuthi ke ukhuze isihlabo? Kulokho emadodeni nje into yokuqala ufuneke mawumuntu noma wesilisa uyithanda. Ukuyithanda ke izinto ezingamahlazo nezinto ezehlisa isithunzi sakho ngicabanga ukuthi mawuyindoda ufuna ukuzibalekela. Number 2 indoda ibe clean msakazi, kodwa zikhona izinto masuthi uyangena kakhulukazi thina njengabantu abelaphayo othi umuntu umefika nenkinga ubone ukuthi no enye inkinga kazenzi lo muntu mhlawumbe udlisiwe na umedlisiwe lo muntu usedrive wayelezi zinto ezingaphakathi kuyena sekufuneka athole indlela yokwelashwa akhishwe lezi zinto. Omunye msakazi uthola ukuthi usezabe nenkinga ezintweni zocansi, uthola ukuthi meyolala nomunye umuntu ngoba msakazi lezi zinto ngeke siyibuke endleleni eyodwa. Omunye umuntu uthola ukuthi ushadile impela kodwa ngenxa yokuthi usuke waphuma wayeceleni usezovalwa lo makhwapheni wakhe, uthola ukuthi induku kayisavuki nasekhaya. Lezo zinto ezinjalo zilele kutheni indoda ikwazi ukuthi yona ibheke icabangele, kodwa kubalekile kukho konke inhlanzeko ibalekile, kodwa abantu bazama ukuthi bangahlehle ezintweni zabo zesintu ngoba uma behlehle ezintweni zesintu bagcine bengazi, begcine bebulala abantu ngendlela bengafanele ngabe abantu bafile ngayo, kanti udrive wayilento engaphakathi kwena ethi bulala lo bese uyayibulala wena. Asikhulume cishe ngokuhlanganisa ukulapha kwesintu nentshonalanga. Mhlawumbe ngifisa ukuthola ukuthi ehlangothini lwenu njengabalaphi bendabuko ningakwazi yini ukuthi mangifika nisho ukuthi hayi mfokagina hamba uyohlolela cishe igazi ukuhlolela igazi noma cishe ubheke ukuthi okuyizinto cishe abangazenza ohlangothini lwasentshonalanga. Kunjalo mkhulu, ukusebenza kwethu mina sengisebenza iminyaka ewu30 years ngikulomkhakha. Umuntu ngiyakwazi ukubona abanginenkinga egazini noma lo muntu no akusinto yesizulu, lo muntu unezifo kufanele aqala ayicheck kuqala yena bese ngikwazi ukumthumelela kodokotela. Nginabo odokotela abanye abasentshonalanga
enginazi inamba zabo engivele ngifone ngithi hamba kusibani bana usengikhulumile na uzofika enze exactly lezi zinto esifuna ukuyi-check ngoba msakaza akusiza ukuthi sithi thina sophika sikwelaphe ngomuthi kanti khona ezinye izinto kufanele sidlule kuzona msakazi namhlanje sekuneze-face eziningi kunanesifo lesi thina esesibalekela kakhulu lesisidala efanele ngabe sesijwayele sikwazi ukuhambisana naso lesi samagama amathathu lezo zinto ey'njalo akufuneka uyibalekele engcono uyiface ukuze ukwazi ukuthi into uyilapha so nginakho-ke mina ukusebenzisana nabo abantu laba abangodokotela basentshonalanga okukhomba khona ukuthi noma bangasondela singasebenzisana kuyiwe phambili. Dr. Dlamini khona indaba oke wayithinta indaba yokudliswa njalo njalo ileyo ndaba leyo-ke uyithinte ngesikhathi esikhuluma nge-gender based violence ukuthi idliso lingasebenza kakhulu ukuthi cishe size sibone asisho ukuthi li-excuse but ungathini mhlawumbe linomthelela ongakanani ukuthi sibone amadoda asegcine ephakamisa isandla kwabesifazane noma nje ukusebenza komuthi ekuphazamiseni impilo yendoda njengoba sikwinyanga uJulayi. Into soke yenziwe umsakazi angifuni ukuthini ngoba nathi siyabadlisa abesifazane basidlisa so leyo nto ihamba nento enomona phakathi ngoba usuke usuyicabangela wena namhlanje msakazi ukuthi nothando uthando singasho ukuthi sekuyinto nje ehambisana nemali ehambisana nezinto eziningi kumuntu sekuyibheke kuwena ukuze ke ukwazi ukunika izinto must ukuthi ngikudlise so lento kanti mayifika ngaphakathi omunye umuntu umsakazi njengoba sabantu abamnyama omunye udaliwe ukuthi bakwangena idliso alibo poison ngaphakathi kwenziwa yini imoya esuke kuyena yabantu abadala omunye uthola ukuthi mayingena lento ayizuyenza lento efanele yenze vele imphambanisa ikhanda noma omunye imenzeke akuthande ngalolu hlobo lokuthi akasafuna usuke phambi kwamehlala lo muntu noma kanjani once naqabana sekufika la lento isiqashuka nizolimazana uzokubulala nabe siyayibulala kuba kanjalo umsakazi okanye ayibulale yena qobo lwakhe. Mhlambe ikuphi nje ongasinika khona ke sesizophetha nje ingxoxo yethu mayelana nokusebenzisa amakhambi esintu ekubhekaneni nezifo ngiyakhumbula ukuthi akubizi ukugxabaya umsuzwane uthathe uphuze noma ubilise njalo njalo ukwenza nje izinto uxubula amagxolo omganu uwasebenzise izinto okhokho bethu ababezenza mhlambe ikuphi ongasinika khona ngiyakhumbula ukuthi namadoda kukhona impande zamadoda ezingenza ukuthi indoda ibe indoda ngampela. Yes kunjalo noma msakazi kulezo zinto impande izinto ezikhona okuwukuthi thina asikujwayele lokho ukuthi sikusebenzise singabantu nokuyiklina nje uyindoda ukwazi ukuhlanzeka ungabe nesidina noma uqhamuka phambi kwabantu lezo zinto uma siyijwayele kakhulukazi ke msakazi singene nale esikhuluma ngayo yeinduku zabantu besilisa abantu besilisa banenkinga kakhulu msakazi abantu abancane abafana abancane obonayo ukuthi ngabe usasebenza kahle kodwa uthola ukuthi akusenzeki lutho no into eyenzakala umsakazi ileyo yokulokhu ushintsha nabantu mawushintsha abantu ushintsha abantu abazokudlisa kunamadlisa angena ngenzansi umsakazi wona la ingozi agcina ewisa la ngenzansi unomphela umuntu egcina engalungiseki kodwa ngithi abantu abanjalo thina sinayo indlela yokubalungisa babuyele esimeni nemizwa yabo nenduku yabo ikwazi ukuvuka kubuyele endleleni yakhona kodwa umuntu akayiqaphele emeyinsizwa asukume alifuna usizo. Mhlambe kwabafuna ukuthola usizo noma bafisa ukuqhubeka bexhumane naye bangakuthola kephi kanjani sesisonga ingxoxo yethu? Lapha sikhona thina sihlala khona la eMzinyathi la eNandi eMzinyathi ila ngisebenzela khona siyatholakala ku TikTok mabefuna ukubona nama products esinawo Dr Malala Phezulu na ku YouTube kuningi abangakufunda ngomsebenzi wethu Dr Malala Phezulu then inamba esisebenzisayo i079 484 7116 079 484 7116 abantu mabengasukuma belandele besicheck eziningi izinto abangakwazi ukusizakala kuzona umsakazi nokuthi nje bangahlushwa na ukuthi ngoba lento yokuhlupheka komuntu uthola ukuthi ubanga nomunye umuntu noma usekuthathela umuntu no akasukuma umuntu eze thina sikwazi ukumbuyisela umuntu wakhe ngendlela efanele baqhubeke nempilo. Mhlambe asivale kanje lengxoxo ungathini kubalaphi bendabuko abalalele njengamanje kutheni nihlangane kuyekuzwakala kangcono uma ukuthi nibumbene niyakuhulumeni niyomtshela ngiyazolini ukuthi hayi sifakeni manje ohlelweni lwezempilo ungathini kubalalele manje uthola umzizo wodwa ukushaya ikhwela nje kubona ngathi mina asihlangane ngoba sihamba ngokweinhlangano ngokwama groups akhona so mase ngase sihlangane sonke uhulumeni angeze ukuthi sikhuluma ngani siuyeke umona ngoba into edala ukuthi kuze kube ngathi akusebenzeki lento sifuna ukuyenza njengamatekisi umsakazi kanti akufanele siyenze njalo thina kufanele sibambisane uhulumeni abone ukuthi serious ngalento sikwazi ukuthi selaphe ngokusemthethweni.
Abudlamini, sibonga kakhulu isikhathi sakho osipha sona usukwini namhlanje. Ngibonga mina msakazi, ngicela abaphila abantu emakhaya. Sibonga kakhulu besikhulumisana ke naye la ikakhulukazi ke udokotela ke uDlamini ikakhulu